engaphinde nje futhi angibizele amakhamera mina mayiphinde uyenze into yenzile kodwa ngithi manje solungisizwe ngalokho ngingena ulimini ngoba uzongicasula futhi udoti lento yenzile Nginibingelele nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Nako sisi ula eceleni kwami ngesimanga sokuthi uyafisa ukubuyelana nomuntu oyakade ethandana naye ngaphambilini. Elami igama Sithufuze Dlanga Mandezulu. Ngikule show le ngesimanga sokuthi ngiyafisa ukuthi ngisiza abantu babuyelane nezithando zabo zakudala. Kodwa inkingi ifike bese kuthenini ke omunye uzocela i-Love Back kanti lo azocela ukuthi abuyelane naye mhlawumbe usemove on mhlawumbe usenomuntu wakhe mhlawumbe useserious ngale ndlela ukuthi babheke phambili kodwa umuntu mayethi kumina ucela usizo abuyelaniswe nesithandwa sakhe sengekho into engizoyenza Nkosi yami sikingekho angipromote i-cheating mina but ngenza isiponsor sami ngicela ukuphinda lokhu noma kuthiwa mina ngiyahamba ka-Black Life TV kuqashwa omunye umuntu ozoshaya i-Love Back kwayinaye angenza lento engiyenzayo ngesimanga sokuthi umsebenzi wethu usho ukuthi asenze kanje because uhlelo lungokubuyelana kwabantu liyazisho lithi Love Back kodwa ke usisi uzosichazela kabanzi ngokuthi ubani lo afisa ukubuyelana naye bahlangane kuphi kwakuyinini and bahlangana kanjani sizozwana nokuthi bahlukaniswa yini njengoba esela futhi efisa ukuthi aphinde abuyelane naye so ke asike sizothi ingabe usiphatheleni sabona kanjani ngiyaphila njani ngiyaphila usisi wabayithi bonke igama lami ngu-Anele ngwakanxumalo okay umkhatsho ubuya kuphi ngihlala la e-Avoca ngokuhlala kodwa amakhaya le kwaNongoma. Okay. So ke ngicela ungichazele nje ungilandise kabanzi la nahlangana khona ne-ex yakho and nahlangana kwakumuphi unyaka nanokuthi nahlangana kanjani? Ukuhlangana kwami noma yenzi. Uma yenzi? Yebo. Wabani? UNgwakaZulu. Okay. Ukuhlangana kwami naye ngangisesitolo. Wayesebenza e-Checkers. Okay. Then mangisesitolo ngiyishophela yena wayepheka izinto. Ngase ke yabo ngangithenga ngihambe ePassaging then wangibingelela wangibuza igama nesibongo ngamtshena wathi angithathe inamba yakhe ngithatha inamba yakhe because yena engakwazi ukusebenzisa ifoni emsebenzini because usemsebenzini. Yebo. Okay. Fanele ngabe uyasebenza nina intombi. Yebo. Okay. Shuthi ke ukuhamba isikhathi ngam WhatsApp saxhumana kanjalo ke sakhuluma waseke wangitshela indlela azizwa ngayo ngami. Okay. Then ke nami ngase ngabona ukuthi hayi mfana uyangithanda nami ngase ngikhona. Okay. Imuphi lo nyaka? Kwaku 2020. Okay. So ke ngaleso sikhathi nihlangana nje uyafunda noma uyasebenza? La ngisafunda isikole. Okay. Okay. So ubekuphethe kanjani ke kusukela kusanda kuqala nje ubudlelwano benu kuze kufinyelela la nigejana khona nazinakhetha ukuhlukana? Ubuphethwe kanjani? Hayi saqala khona engiphethe kahle. Phela kwakuumuntu otohozayo not like wayesebenza umsebenzi osile. Okay. Sasithandana kahle kukuhle wangi-introduce kubangani bakhe nami ngam-introduce kubangani bami. Okay. Sathandana into yethu yaba yinhle nasekhaya waziwa nami ekhaya kubo ngasengaziwa. Lapho esagejana khona elapho khona mina ngamchithela nomngani wakhe DJ. Oh, Nkosi yami okay. Yebo. Usubekwa yini ke manje kumngani wakhe ngoba phela nangu phela yena ukhona. Yini le yesihehe kangaka ukuthi uzomchithela nomngani wakhe? Isizathu ukuthi ngangibona sengathi uDJ uhola kangcono kunaye. Okay. Inkinga imali. Yebo. Okay. Ngaseke ngajola naye uDJ ni sahlangana eyokwenza igig kwenye indawo nami ngase ngahamba ngaya khona. Manje uDJ uthandana nemali ya DJ noma uthandana noDJ? Uthandani? Ushuthi uzela imali? Cha. Ukuthi lo
uma yenziwa wayenganginelisi kahle emalini. Okay. Mhlampe wena-ke bowumnelisa kodwa emalini uma yenza. Hhayi mina bengingasebenzi bengisafunda. Okay. Uqede nini kanti esikolweni? Qede ngo-2022. 2022. Ngo-2023 uye wathola ispan noma mhlampe buhleli ekhaya? Bengihleli ekhaya. Okay. Manje yonke lento le ya DJ iqala nini? Iqala kanjani? Yaqala ngokuthi Dithame introduce yena kuye. Sakhuluma ngakhuluma naye umngani wakhe. Ngoba ngangazi ukuthi umngani wakhe. Then DJ wagcina inamba yami. Ngimnikiswa ukuthi ngimazele ukuthi umngani noma yenzi. Angitshela ukuthi uyoperforma kuphi, igig yakhe izoba kuphi, nami ngihambe nabangani bami. Okay. Masihamba sifike siphuze le phambili, siphuze kube mnandi sijabule. Then the next thing ngiyithole kusasa ekuseni sengisembhedeni naye. Yo. Okay. So wakubamba kanjani? Zafinyelela kanjani indaba zokuthi wena no DJ seninonke kumayenzi? uMayenzi uDJ watshela uMayenzi ukuthi intombi yakhe uyayithanda. Emtshela sakudlala. Kanti uMayenzi wayetshela uDJ yancokola kanti uDJ eqinisile. Kodwa sasimfihlelile uMayenzi. Yini why manje seveza ke manje ngoba phela nimfihlelile usesholani yena? Wayenesikhwele sokuthi angithi kwenye inkathi uMayenzi sasihamba siye kumagig akhe uDJ ngihambe naye uMayenzi le phambili sifike ngingamnaki kunaka uMayenzi. Kaze kwanzima. So lento le uMayenzi imlimaze kangakanani ngokubona kwakho nje nanoma bekuthiwa nikazi nize nixoxe ngaye ngokuyicabangela nje ukuthi umuntu wakhe aphinde avuke ngomngani wakhe oDJ? Khona ngifuna uqamba amanga kwamphatha kabuhlungu. Kwaba buhlungu impela ngoba nami bengeke ngize ngithanda ukuthi angibhanqe nomngani wami. Okay. So mobhekile usazokwazi ukuvuma nje ukuthi abuyelana nawe? Angazi mhlawumbe kungaba nzima. Asike sizame. Uthi ngimlande ke khona uzokhona ukuzikhulumela naye buso nobuso. Cosondelene. Siphinde sinamukele futhi babukeli kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So ke nangokubhuti uvumile ukuthi abe nathi kulo lolu hlelo ngesimanga sokuthi simbizile simcela ukuthi asondele nganene ukuthi sithanda sakhe sakudala sizokhona ukuthi sikhulumisane naye. Asazi-ke mhlawumbe sowina mhlawumbe futhi angeke kodwa mina nginethemba ukuthi kungenzeka siwine indlela thizeni. Angazi asesibone ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Kunjani bhuti? Sephela njani? Ngiyaphila. Ubhuti waba sibonga? AngikwaZulu. Zulu. Yeah. Awubuya kuphi ngokuhlala? Ngokuhlala ngiyawanongoma. Okay. Uba igama? Igama nguMayenziwe. Okay. Usisi uyamazi? Ngiyamazi. Umazela kuphi? Yini umshalazela? Umbuzo phezu komunye umbuzo ngexolisa. Okay. Umazela kuphi? Ngiyamazi sike sathandana. Why umshalazela ke? Anginawo nje amandla okumbheka. How? Why? Awujabule yini ukumbona? Angijabule nakancane ukumbona. Nani ithandana kwase kwenzakalani? Asasithandana nje wakhona imigilengana ngidelela yona. Yena. Okay, wenzani? Akwenzayo wangitolela nomngani wami. Okay. Wathola kanjani? Ngathola ngakho sasihambile nomngani wami. Siyoyidlela inyama. So wayenokusho vele ukuthi uyamfuna, uyamthanda. So ngaleso sikhathi leso wagcina seveze neproof ku WhatsApp ukuthi bayajolana and bayabonana ngasese mina ngingazi. Why uthe umngane wakhe ngisho? Umngane. Why umngane engakhetha ukuzwisa ubuhlungu? Nine beef yini ngaphambilini? Mhlambe wabona ukuthi hayi ake ngiphe ngokuthi angithathe lo senhlizweni yakhe ngimzwisa ubuhlungu.
Seke nenzanani ngaphambilini? Ayikho into esesacabana ngayo kodwa-ke inhliziyo yomuntu awuyazi ukuthi ucabangani ngayo. Wagcina nikhuluma naye? Ubungani baphele yaphi? Umngani nje angithi baphela khona lapho liqeda kungikhombisa nje ikhonvo yabo. Okay. So, sikucelile ukuthi usivakashele usijoyine ngesimanga sokuthi usisi usibhalelile la ka-Loveback ngoba nakho efuna ukukhuluma nawe ekubhekile uphambi kwakhe. Ngiyacela nje umuphe isikhathi sokuthi umlalele ukuthi ufuna ukuthini kuwena. Ngiyazi kona ubusukuvezile ukuthi awujabuleli ukumbona nhlobo. Kodwa ngiyakucela ukuthi ke umlalele nje ukuthi ufuna ukuthini. Ngiyezwakala. Ngiyabonga. Ngiyacela ukukhulumisana. Mayenzi isizathu sokuthi ngibhalele la kwa-Loveback ukuthi benginesifiso sokubuyelana nawe. Futhi angiyithandanga indlela esahlukana ngayo ngoba ngahlukana nawe ngisakuthanda. Iphutha engalenza iphutha lokuthi ngaluthwa ukuthi umngani wakho udumile u-DJ and yeah, ilokho kwangenza ukuthi ngikujolele but ngangingekho serious naye. Ngakho ngibhalelile ngoba Mayenzi ngiyakuthanda. And futhi bengisafisa ukuthi siqhubeke sithandane. Hayi ngeke. Lokho kushoyo nje angikuzwa, kongisho kodwa futhi angikuzwayo. Ngiyakuzwa Mayenzi, ngiyazi ukuthi ubuhlungu wabuzwa ngenkathi ukuthola ukuthi mina bengijola nomngani wakho. Kodwa ngiyacela ukuthi sibuyelane. Yabona lo buhlungu okhuluma ngabo uncane kakhulu. Mina ngazi ukuthi umini wa break into engiyazile leyo. Kodwa masifika uSibo DJ nakuyena futhi yena futhi wa break. So angisazi ukuthi which is which phakathi kwakho. Kanjani mama? Itshitshi lami leli. Nomngane wami futhi itshitshi lakhe. Cha, sisukuthi into eyangenza ukuthi ngithi nak DJ wangibreak ingoba uMayenzi into yakhe ayifikanga lapha incane. Hey. Eish. Wona magama washo kimi lawo. Cha, bo Mayenzi ukuthi ngikhuluma iqiniso. Ayikho into ezongenza ukuthi ngilalele uDudu okhulumayo. Lokho kusho kimi njengamanje angikwazi ukuthi iqhamukaphi. Futhi ngoba nakho mina ke usho kanjalo ukuthi nginento encane. Why ukhetha ukuthi ke kubhalele la iBreakfast futhi ubuyelane nami nginento encane? Ukuthi uDJ Mayenzi isikhathi sami akanaso. Ngangitshela ukuthi ngizothola umuntu ozongithanda kangcono kunawe. Kanti ngiqamba amanga. Sengiyabona ukuthi umuntu oyengithanda kahle kahle wena. Kanti ufunani isikhathi noma ufuna into enkulu nencane? Ngangifuna isikhathi. Awungasithola isikhathi kimi? Mayenzi awuhlezi njalo manginawe uhlezi ungitshela ngomsebenzi indaba yomsebenzi namhlanje ngikhathele emsebenzini bekubhiza kanje. Manje mina ngeke ngikwazi ukuthi mangize ekhayini ngizovashela uzongitshela ngeindaba zomsebenzi. Wena lo msebenzi okhuluma ngawo ayikho into ebangakwenzeli ngani mina. Ayikho into ebangakwenzeli yona. Nginamanga? Cha Mayenzi awunayo amanga kodwa ubunganginelisi. Oh. So bengitshela ukuthi njoba ngijola no DJ mhlambe bekukhona obekuzonginelisa. Usuqedile? Bengizocela uxolo kuwe Mayenzi. Ngicela ukuthi sibuyelane futhi. Yini into ezoyenza
nomuntu onento encane nomuntu ongakwenzanga kahle ukuthi uzizwe nawe ujabule njengomuntu wesifazane. Angithi lokho singakulungisa Mayenzi. Ayikho into esoyilungisa. Ukuba walibona iphutha lami noma mhlawumbe ukwakhiwa kwami wakhuluma nami wangahamba wayogijima wovula amathanga ko DJ ujabule ubumnandi angithi wena mudakiwe uyahamba uvula amathanga into yazileyo. Kwaba yiphutha. Iphutha. Alikho iphutha ukutshela umuntu ukuthi aniye empedeni. Alikho. Nisuke nihlele into yenu nithanda nje. Ayikho into enisuke niphoqene ngayo. Mayenzi, mawubhekile ngelinye ilanga uyakwazi ukuthi wehlise umoya mhlampe nidlule kulento mhlampe uphinde umnikeze elinye ithuba futhi. Cha. Hayi kusasa, hayi next year, hayi nanini. Yabona njengoba seqayile nje engithiwa ngezici. Angiboni ukuthi into le engizoyikhohlwa. So njengoba esho njalo lokho ku-ede ebuhlungwini vele owabuzwa mhla eqoma umngane wakho. Sekede kwaze kwadlula futhi. Shuthi uyasichitha nje indaba yethu awengeni le ocelwa yona. Hayi futhi nginichitha ibhadi. Nginichitha nje lokho ngempela. Ngiyabonga kodwa ukuthi ukwazi ukuthi ujoyine lokho ukuthi usihloniphe nje uze mesikucela. Ngiyabonga kakhulu noma kuthiwa bese ukhuluma into ongeke vele uzuyithande. Bese ngahlosile thina ukuthi sikubuyisele emumva ebuhlungwini ungenze ukuthi ubusuhile wenela wafuna ukuqhubeka nempilo yakho. Kodwa ngiyabonga nje ukuthi usinikeze isikhathi sakho weza wazosiza uthina. Sisi ngiyaxolisa ukuthi ngingakhona ukukusiza. Ngiyakhona ukubona nami ukuthi hayi ucu alisahlangani and uzwile ubuhlungu namanje futhi umzwisa ubunye ubuhlungu. Yena ukuthatha kabi kakhulu ukuthi usho ukuthi iphathi yakhe efihlekile ingakanani. So ngiyacela ningivumele uhlelo sivele seligoqela manje ngoba asinayo inqubekela phambili. Ligoqo. Engaphinde nje futhi angibizela amakhamera mina. Mayiphinde uyenze into yenzile. Kodwa ngithi Mayenzi solungisa izinto. Ngalokho ngingena ulimini ngoba uzongicasula futhi. Udoti lento yenzile. Mbuke lapha ekhaya ngiyacabanga ukuthi mhlambe nizibonele nani ukuthi kuhambe kanjani. Ngeke kusalunga Nkosi yami. Ngeke uzamele ukuncenga usisi is not make sure ucu asahlangana isidalo. And asikwazi ukuthi simphoqe ukuthi abuyelane naye nanoma ngabe kuthiwa uyasho ukuthi akasafuni. So ngiyacela ukuthi ningivumele sigoqele la. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.